Sanibonani. Sanibonani ekhaya. Ninjani siyakhuleka? Ebi. Sanibonani ekhaya. Sanibonani siyakhuleka. Sanibonani. Namhlanje ngizokhuluma nje nabantu beyithunywa. Abantu nje abathi baneyithunywa ngizokhuluma nabantu beyithunywa namhlanje na. Ngizokhuluma nabantu beyithunywa. Uthini? Onazulu. Inenhle onazulu. Imantshi yezimfihlo. Ngizokhuluma nabantu beyithunywa. Ngizokhuluma nabantu beyithunywa namhlanje. Ngizokhuluma nabantu beyithunywa. Niyaphila kodwa kuleli ekhaya. Niyaphila kodwa kuleli ekhaya. Awungene nje mawukuthi uyazazi ukuthi uneyithunywa. Uhlushwa zithunywa ungene nje. Ni like impela yoba ni like nje kukahle impela. Umuntu ozongena la ozazi ukuthi uneyithunywa. Akakhulume nami ngendaba yeyithunywa. Ozokwenza ke uzongitshela ukuthi uneyithunywa wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Bese ke sizama ukuyichaza leyo nto leyo. Uneyithunywa wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Bese sizama ukuchaza leyo nto leyo. Siyaphila nathi. Uneyithunywa wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Sikhuluma leyo nje eyithunywa namhlanje. Ukuze ngikwazi ukunijulela nginichazele lento yeni yalezi ithunywa lezi. Mawuzazi ukuthi uneyithunywa nje. Wazi ukuthi nje uneyithunywa nje. Unengilosi nje yomoya. Ithunywa. Ngena request la ungene. Dola uyaphila. Kambe nawe uneyithunywa. Uzo request la ungene bese uyangitshela ukuthi uneyithunywa wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Bese ke siyayichaza siyenabise siyendlala lento. Siyibona ukuthi iyapi. Uneyithunywa wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Ngoba uneyithunywa nje wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Request nje ungene. Requestani ke ningene. Ungichazela ukuthi wathola kanjani ukuthi uneyithunywa bese ke ngokukhanyisela mina ngeyithunywa ukuthi yini lento okuthiwa ziyithunywa. Kwenzakalani eyithunyweni. Uyangena ku request, ya request nje. Mawuthi nje kuneyithunywa u request. Ni like u-live. Ngena nje sichaza ithunywa. Mawuthi nje uneyithunywa ungene. Mawuzazi nje ukuthi uneyithunywa ngena u request. Wenze lento okuthiwa ukurequest. Nabusela kanjani ungangenile ngena ukhulume ngendaba yeyithunywa. Uneyithunywa wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Ngoba izithunywa zihamba nethonga lamanzi noma nedlozi lamanzi. Izithunywa lezi enikhuluma ngazo. Ihamba nedlozi lamanzi zize ziyofika ezithunyweni zamakhosi. Awungeneke ungicacisela ukuthi uneyithunywa wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Wathola kanjani ukuthi uneyithunywa. Uneyithunywa wathola kanjani. Abantu abafuni ukurequest ngizophuma phela mina. Mina ke angihluphi ngivele ngiphume nje. Ngoba phela vele ngisuke ngangenele mina ukuzoqeketha la. Ngisuke ngingenela ukuzofundisa nje nina ngezinye izinto
eningayiqondi neningazi ukuthi ziyisima kanjani. Ngizovele ngiyiphumele mina abantu mabenga request. Mina ngifuna umuntu o requestayo ongenayo akhulume ngezithunywa ukuthi sikhulume ngezithunywa ukuthi wathola kanjani ukuthi unezithunywa. Bese ke sikwazi ukuxoxa. Angikwazi ukujula mina. Angikwazi ukujula wena ngena kuqala bese ke siyajula ke lokho ukujula okushoyo. Ngenani? Request nakho. Ngifuna abantu abenza njena ke mina. Ngoba mina ngizoyiphumela uma ngibona ukuthi anifuni ukurequesta. Sawubona kunjani? Mina enhle wezulu. Ngibona njani mkhulu? Siyaphila ungavala nje ilokhozana ivideo khehla lami bese siyakhuluma kahle. Yebo. Yebo. Yebo, njani mkhulu? Siyaphila Nkosi yami kunjani kuwe? Hayi sikhona siyaphefumula. Yebo. Yebo. Yebo khehla. Ikhehla linezithunywa nalo. Hey, kuningi kuhlakahlangene. Hayi mina angifuna abantu abahlangahlangene ngifuna umuntu onezithunywa asho ukuthi nginezithunywa ngathola kanjeni ukuthi nginezithunywa ukuze singabambezeli nabangenayo sikwazi ukukhuluma sedlule. Hayi wona njalo mkhulu. Ngathola kanje ukuthi nginezithunywa bese siyakhuluma. Hayi wona njalo mkhulu. Udaba lami lwaqala kanjena-ke. Umuntu nje owayehlala eyihlalele nje engasonto engazi noma liyaphuma noma liyashona. Kwathi ngesinye isikhathi nje kwaba khona abantu abangidonsayo Ubani bengidonsela kuqala enkonzweni owathi yesiZulu. izithunywa ziyasonta? Qala nje. Owathi izithunywa ziyasonta ubani? Inkinga kwakuvaleka amaphupho. Ukuqala kwami ukuvuleka Hayi ke amaphupho ila awukuqhubeka sengisondela uchaza khona indaba yakho esontweni. kungakuvali. Uqhubeke nje uchaza indaba Yebo, yakho. Ngingakuvali. yebo. Yebo. Ukuthi hhayi ngafika ngase ngacela ukukhulekelwa ngoba ngingaphilile kahle. Ngangishawa nje into la eqolo. Hhayi emva kwalokho ngathatha ichibi esontweni lakhulekelwa ngalisebenzisa. Kwaqala-ke kwavuleka amaphupho. Usakhona mkhulu? Ngikhona wawushawa yini? Nganginenkinga la ngemuva eqolo. Okay. Nganika umkhuleko esontweni Okay. amanzi. Okay. Okay. Uyayake la ngiyanga khona. Awuqhubeke kona. Hhayi, uma ngilisebenzisa leli chibi leli izinto zithi ukuvuleka kancane. Kwesinye isikhathi ngihambe ngivuke umzimba ukhathele ngikhohlwe kodwa ukuthi bekade ngiboneni emaphupheni ngikhonjisweni. Kuye ngokuya hhayi agcine ekhanya. Isikhathi esiningi benguwumuntu nje oba namaphupho ehamba phezulu engathi undiza ngebhodwe lesiZulu leli elinemilenze emithathu engathi ngingene phakathi. Ake ngitsheneke ibhodwe ubani osebenzisa ibhodwe ekhaya? Eyi, akekho. Akekho osebenzisa ibhodwe ekhaya? Cha. Nina niphekela ubani phone uma ukuthi akekho umuntu osebenzisa ibhodwe ekhaya? La engihlala khona kupheka umaka amalume kupheka iy'nsizwa. Hayi, mina ngikuzwa. Ubani umuntu ovamise ukupheka ophekayo kahle kahle emndenini ekhaya uma ukuthi ukhona ubaba nomama nezingane ubani ovamise ukupheka? Umama. Umama. Yebo Ibhodwe mkhulu. lisetshenziswa ubani ekhaya? Umama. Okay. Qhubeka ke ngwenya. Yebo. Engathi ngiye umuntu esikhathi esiningi nje Hayi onophupho. ungachazi iphupho. Ngitshene nje Oh, wena ukuthi izithunywa ukuthi unezithunywa wathola kanjani? hhayi ngiloko ngiphupha njalo mkhulu. Esinye isikhathi Yebo. ngingena ngaphansi kwamanzi, ngime phakathi nendawo kube ngathi la eceleni kunenkosazane yamanzi.
emva ufuna kwami ukuchaza-ke yazi ukuthi ufuna ukuchaza ngiyaphinda futhi ngicela ukuthi ungitshele ukuthi ngoba uney'thunywa nje wathola kanjani ukuthi uney'thunywa ngatshena umuntu engihlolela ngaphupha isalukazi sithi ngaphupha ikhehla lithi ngaphupha umuntu izwi lithi nginey'thunywa kanjalo kanjalo kanjalo. okay mkhulu, hhayi okokuqala ngaphupha ikhehla lingidonsela ey'ntabeni engathi zinamafu phezulu, kunomgede phakathi, kunenkanyamba namajazi engathi lithi leli khehla nakhu-ke la abantu abaningi abahlulekile ukuthi bafinyelele khona, lingitshengisa amajazi lapha emgedeni ngaphakathi engathi eceleni kunomgodi lapho ojulile Wezwa onenkanyamba. ngobani pho wena ukuthi uney'thunywa emva kokuthi lelo khehla likutshengise lezo zinto? Ngaphinde ngayo ukuyohlola mkhulu. Uyazi ngabe-ke uhlale nje udabeni bese kuzokubuza-ke mina bese-ke uyangichazela lento oyishoyo ngoba manje ungena wena ulanda indaba, mina ngifuna ukuthi ungene uthi kuney'thunywa ngathola kanje ukuthi kuney'thunywa. Usekhona Ngwenya? Yebo, kahle kahle nje engibekithini ngathola nje ngokuhlolelwa kakhulu nangokuboniswa nami ngibona ukuthi hhayi. Hayi angisakuzwa-ke usukhulumela kude Ngwenya. Ngithi hhayi empeleni nje ngikithini ngathola ngokuhlola kakhulu. Ukuthi uney'thunywa. Yebo. Bathi uma bekuhlola bathi lezi y'thunywa zivelaphi ziqhamukaphi? Bathi ezakomalume Bathi ezakomalume. Okay-ke. Akwengizama ukukucacisela lapha uzobe usuyibonela-ke wena emaphusheni akho ukuthi lento engiyikhulumayo wake wadlula kuyo noma wake wayibona. Akwesiqale la, siqale nje ngelokhuzana ngendaba yesithunywa. Abantu abathunywayo ekhaya umama nezingane bethunywa ubaba. Yebo. Kodwa umama akavumelekile ukuthuma izingane. Sikhuluma ngegama lesithunywa ke manje ukuthi isithunywa yini? Umama nezingane abavumeleke ukuthunywa ekhaya bethunywa ubaba. Bese kuthi umama akakwazi ukuthuma ubaba futhi akakwazi ukuthuma izingane. Ukwazi ukuthuma, ukwazi ukuzithuma yena nokuthunywa. Ethunywa ubaba noma ziyingane zimthuma umama. Ngoba umama ngaso sonke isikhathi uma ezothuma ingane uthi ubaba wakho uthe yenzani ukuthi, ubaba wakho uthe yenzani ukuthi. Ngisho futhi kuzo bakhona into eniyenza kabi ekhaya uthi umama ubaba wenu ubengakufuni ukuthi, okanye ubaba wenu uma efika ngizofike ngimtshene ukuthi nenza ukuthi. Ubona ukuthi yini eyenza ukuthi akhulume lawo magama umama ekhaya? Uyathunywa mkhulu. Yini edala ukuthi akhulume lawo magama lawo ekhaya ey'nganeni ayizala nobaba la ekhaya? Asho njalo ngaso sonke isikhathi athi ngizotshena ubaba wenu noma ubaba wenu bengakufuni ukuthi. Ubona ukuthi yini wena? Okay, ubanika isithunywa phakathi kwekhaya kubaba nomama nezingane, ubani isithunywa? Umama mkhulu. Umama isithunywa. Yebo. Uthe mayethunywa wakwenza lokho ayekuthunyiwe. Yebo. Wakwenza? Yebo. Okay khehla lami. Akwesithatha udola. Ngizawubuya kuwe. Akwesithatha udola. Ngimuzwe naye ukuthi uney'thunywa. Wathola kanjani ukuthi uney'thunywa? Sawubona mkhuluma Zungu. Yini njani? Siyaphila khehla, ngiyaphila. Hayi siyancenga.
Hayi siyaphila. Ngomunye wezithunya, ngomunye wabo mina. Wesithunywa. Onezithunya yebo khehla lapho. Uthunyiwe nawe noma uyathunywa? Ngithunyiwe. Uthunywe ubani? Ilama khehla azangayenza intando yawo ethamba saphila athuma mina. Akuthuma ukuthi wenzeni? Ngiyafana wafika ukuthi ngivuliwe amanzi ayabanda manje la. Angithuma ukuthi ngizolungisa lokho zakubahlule ukulungisa bona. Okanye ngizokwenza lokho kumele ukuthi bakwenza bona. Or Manje ngizoqhubeka wena uyakwenza lokho abathi yena abahluleka bona ukukwenza. iloko kumele ndikwenze ngakakwenzi mina. Uyayibona ukuthi kanti ithunywa yini? Ithunya ukuthunywa. Akazi. Upheleleke lapho. So manje nina niyakwenza lokho nisuke nikuthunyiwe nina. Ngizophendulela mina bazoziphendulela nabo. Mina ngikakwenzi. Awukakwenzi. Kupheleleke. Kupheleleke. Why nina manaka ngibuze lapha Dola ukuthi kwehlukephi pho isithunywa nedlozi? Ayikohlukile khehla. Kwehlukile kanjani? Ngiyakholela futhi Yini idlozi qala ke usiqale lapho nje yini idlozi? Hey yabona manje iquestion yakhona idlozi umuntu phela umuntu esahamba emhlabeni kodwa wahamba engaqedanga izinto akumele ukuthi aziqede. Bese isithunywa yini ke sona? Isithunywa umuntu already besahlambulukile akukho kumele nje alungise akaqali phansi idlozi umuntu oqala phansi. Bese bengufuna lapho. Bengufuna lapho. Bese kuthi umuntu ohlambulukile. Umuntu ohlambulukile ume isithunywa inono yini? Inono isithunywa. Okay isithunywa iumbrella yamanono. Ngoba inono phela khehla lami umuntu already. Mana ke Dola mana utheke imi isithunywa umuntu ohlambulukile. Yes. Ohambe ezenzile izinto. Inono bese kuba yini uma isithunywa sihlambulukile? Inono bese liba njani lona? Inono lihlambulukile. Yini ke ukuphi umehluko phakathi kwenono nesithunywa? Kodwa umuntu wamanono phela ngisho ukuthi ombathiwa umuntu oyedwa lo muntu loyo. Inono nesithunywa zihamba zonke. Awukwazi uba nesithunywa ungenalo inono ngoba isithunywa umoya ohlambulukile. Odinga nje ukulungiswa. Udlala ngami ke manje. Udlala ngami manje. Okay. Isithunywa umuntu oyedwa owesifazane kuphela. Inono abantwana bala ekhaya. Owesilisa nowesifazane inono lelo. Kodwa umama uhamba nabantwana khehla lami. Akwazi umama uhamba yedwa. Ubaba bese hamba nani yena? Uba nawo amanono kodwa isikhathi esiningi Yabuza ukuthi umama ehamba nabantwana. Ubaba bese hamba nani yena? Ngoba phela ingane iphuma ekhalo lendoda. Indoda ezala ingane. Ephuma ekhalo lendoda uyena umuntu ohamba namanono. Ohamba nezingane okhalweni lakhe. Izingane zingezakhe ayibeke esibelethweni. kodwa Manje umama mayikuthi uhamba nezingane yena. Bese ubaba banani? angithi khehla lami uqeda uthi manje ukuthi ngobani abathunywayo uthi umama nomntwana bayathunywa. So awukwazi ukuthuma umama uyeka abantwana. Ethi bahamba bonke labantu bathuma bonke. Hayi ayikho njalo. Weneli. Ngicela usivalele imic. Khehla lami. Ngithe mina mangena la ngathi abantu abathunywa ekhaya ababili bethunywa ubani? Ubaba. Kodwa ubaba uyakwazi ukuthuma umama izingane zikhona. Uyakwazi ukwenza lokho. Ubaba ngoba ubani othuma abantu la ekhaya? Ubaba. Okusho ukuthi uyena onemvume yokuthuma izingane
athuma umama. Kodwa umama akanayo imvume yokuthuma ubaba athuma ingane. Akanayo leyo mvume. Ngoba izingane zala ekhaya zindala kunomama. Zifika nokhalo lika baba. Ubaba ubeyiphethe lezi ingane ezoyibeka kuye. Manje kuza kanjani ukuthi umama emncane athume abantu abadala ukunaye la ekhaya? Hayi khehlela kodwa ngeke phela umama acela ipermission kubaba ukuthi athume umntwana wakhe akakwenzeki kanjani. Wenza njani? Wenza njani? Yebo, angakwenza- Mina nje angakwenza- ngikhule khehla lami. Mina ngikhule nje umama ubengasishayi thina ekhaya. Ubekhosa ukuthi Benihlonipha. aphume ngaphandle ahamba entabeni nathi. Athi yena ngicela ningiphelezele sambeni siyotheza okanye siyokha amanzi. Masifika ngale kuqhuma induku entweni okade uyenza wena. Uyabona? Ngoba akakwazi ukushaya izingane la ekhaya, akakwazi ukushaya abantu bala ekhaya ngoba lezi izingane zivusa amakhehla nezalukazi la ekhaya ngoba ezizele nje. So manje mayishaya la ekhaya lezi izingane, ushaya lamakhehla nezalukazi la ekhaya. Okusho ukuthi umama mncane ekhaya 80. So Khondlo ufuna untshela ukuthi umama ngimshiye endlini manje ingane mazenza ukuphambene ngeke azishaye ngendaba ukuthi mina ngikho baba kumele azishaye ingane. Usukhulumileke uthi wenze njani? Ngiphumile endlini angikho endlini mina umama Umshiye phi? endlini nengane. Uqedileke khehla lami okusho ukuthi wena ukho. Yena usemele bani ekhaya? Usemele mina. Kupheleleke akakwazi umama ukuthuma izingane kukhona ubaba la ekhaya. Ekusho ukuthi umama une right but ukwenza lokho ngoba ehlonipha mina mangikhona. Hayi ukuthi akana right. Akanayo right yokushaya izingane nokuthuma izingane la ekhaya umama. Kodwa konke akwenzayo ungathekisa ngobaba ngoba uyena omdala la ekhaya. Okay. Ngisho ezokuthuma wena uthi ubaba wakho ushiyethe. Akathi bani yenza ukuthi uthi ubaba wakho ushiyethe. Yes. Yebo. Kusho ukuthi siyavumelana ukuthi umama akanayo imvume yokuthuma izingane la ekhaya. Kodwa uyithuma ngobaba mayeyithuma. Zisuke ezithunywa ubaba kodwa engekho ubaba kusele yena njengeso lika baba. Pho sikuphikisa kanjani ukuthi umama ubaba mase ngekho izithunywa zokwazi uhamba nomama masikakuphikisi lokho masikuvume. Ukuthini? Ukuthi izithunywa zakwazi uhamba nomama futhi abantu labakwazi uhamba nomama mengekho ubaba. Wena ukhuluma ngabantu asebezelwe sebekhona. Mina ngikhuluma ngezithunywa zikamoya. Ukuthi izithunywa isokhalweni lendoda. Uma ingekho yona ayikho nezithunywa. Ingakho ubaba esebenzisa igama, umama esebenzisa igama lika baba umethuma izingane esezikhona emhlabeni. Manje umama akakwazi ukuhamba nezingane, ubaba ohamba nezingane. Siyavumelana lapho Dola. Akasekho ukudola. Hayi uDola ke ubalekile. Dola usekhona? Usekhona? Ngisekhona ngizwa. Ngithi ke mina fanele sivumelane la kuqala bese siyedlula. Sivumelane ukuthi umama akanazi izithunywa. Njalo yebo akanazo kodwa njalo akanawo amanono. Akahambi nezingane. Umuntu ohamba nezingane ubaba. Ingakho esebenzisa igama lika baba ezinganeni esezizelwe. Ukuthi ubaba uthe akakwazi yena ukuyisusela phansi. Athi ngithi akube nje kodwa usebenzisa igama lika baba. Ngisho ngathi useshonile ubaba. Usebenzisa igama lika baba ukuthi ubaba wena wayengakufuni ukuthi. So Khondlo ufuna ukuthi ayikho indoda enezithunywa. Indoda inamanono. Indoda.
abantwana ababayo. Yebo, inamanono nje okhalweni layo. Amakhehla amadala asehambile azenza izinto nezingane ezincane okhalweni layo indoda. And then Inamanono owesifazane uneyithunywa. Hey. So usho ukuthi indoda ethi namanono iphambanisa igama lokuthi nje ithi namanono inamanono hayi ukuthi ineyithunywa. Ayikho indoda eneyithunywa. Iyona ethumayo nje. Ithatha phi ithunywa ngoba iyona ethumayo. Ngaphandle uma kuyikuthi njengoba usho nje wena uthi uthunywa amakhehla ukuthi kube khona into owenzela zona. Amakhehla athathe njengobaba wakho nje kuqala. Amakhehla athathe njengobaba wakho bese ukhumbula ukuthi umazibuko mayingena la uthe umuntu ovumeleke ukuthuma abantu la ekhaya ubaba uthuma ingane athuma umama. Okusho ukuthi wena uma wathatha njengobaba wakho amakhehla uyisithunywa samakhehla akini. So Khondlo nangu umuntu uyalala la uyaphupha uthi uphupha ugogo wakhe bakuningi ngisho nawe futhi usebenza ngabantu kuningi ohlala ukuzo kunjalo. Umuntu athi ngiphupha ugogo wami enginikeza ukuthize ugogo wami enginika ubhayeli thize efake ingube kanje. Usuke thunyiwe ugogo usuke thunyiwe. Ethunywe ubani? Ubani lo nomthumile ukuthi akazokunika lelo bhayi? Oh ubaba. Hayi ngiyakuzwa. Usuke thunyiwe. Ubabona njalo mawuthi ugeza imoya uqhamuka ogogo kuqala. Mawuthi ugeza ithunywa uqhamuka ogogo kuqala. Basuke bethunyiwe. Ngoba ubaba akathunywa. Ekusho ukuthi umuntu wesifazana akwenzeki ukuthi abe namanono yena umbuzo loyo. Ewathathaphi amanono wathathaphi amanono ngoba uneyithunywa yena okhalweni lakhe. Angithi unezalukazi okhalweni lo wesifazana unezalukazi okhalweni. Yebo. Uneyithunywa yena kanawo amanono. Ngoba amanono ilobu bumhlophe bespemu noma besidoda. Amadoda amanono. Okay. Ithunywa abesifazana. Hey. Hayi no. Ngizwile thina. Ngizama nje ukuzocacisa lapho ngoba lezi ithunywa zinixakile nina. Zinixakile futhi anizenza izinto zethonga ngenxa lezi ithunywa. Ithunywa ke mina mangakuchazela nje kahle. Ithunywa izalukazi ithunywa omama. Ithunywa izalukazi ithunywa omama. Uma ithunywa kuyizalukazi ithunywa kungomama. Okusho ukuthi uma ulinono noma unamanono usuku usahlambulukile punqu. Akekho umuntu onamanono owonile. So yini so Khondlo masibuye lana ke sithi na indoda masiphume igama lokuthi indoda ithi neyithunywa yona. Seyavuma indoda ithi nginamanono. Pho yini eyilungisayo makuthi uthi amanono ahlambulukile yini le kumele ilungise? Okumele ilungise usho kanjani? Sengisho ukuthi indoda angithi manje akwenzeka umuntu avela athi nje no ngisebenza abantu uzomela eqale kube nendlela elungisayo ukuze mhlawumbe nomuntu usebenza abantu isiphiwo sakho lo ayithunyiwe mayibe kanjalo. Ingoba imiyalezo yabathumayo isuke ingakafiki. Uhlambulukile yini pho ingafiki kuyena ngoba uhlambulukile unamanono lo muntu lo. Uhlambulukile? Yebo unamanono ngithi uthi no uma unenono kusuba usahlambulukile bhoqo. Uma kuyikuthi uhlambulukile phaqa nje ngqo kusho ukuthi lo muntu akakalali nomuntu wesifazana uselinono ulinono phaqa lo muntu lo uyinono eliphelele akakalali kuza kanjani ukuthi uthi uhlambulukile ebe esekwazi ukuthuma yena uthumani kanti uma kuyikuthi yena usahlambulukile usuka lungisa kona lokho ke asekwenzile ehle engcolisa ubunono lobe beyibo
Okay. Owesilisa ulungisa izono zakhe ezingcolisa ubunono obukuye. Yiyo lento edala ukuthi abe nenkinga, uthola ukuthi useyahlambulula kanti ubenza izinto ngoba sekunezinto azenzile. Amacala wakhe kahle. Yebo, angcolisele inhlanzeko yobunono bamakhehla beyidalwa babantwana bakwabo. Okay. Hayi, no, ngiyakuzwa. Usuyathola ke manje ukuthi yini ehlanjululwayo ebunonweni. Uhlambulula amacala owenzile. Phelileke. Okusho ukuthi mawulinono usuku senjani? Usubufana nawe. Usubungabangoni, ungakoni. Yeah. Hayi, no, ngiyakuzwa Kholi, ngiyakuzwa. So ke manje ke ilele lapho nje. Yabona lo ngiyamkhipha lo uSam lo, ngiyamkhipha. Hey. So umntwana osehambile bese buye hlupha wena. Kodwa Uhlupha kanjani elinono? Uhlupha kanjani elinono? Ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukuya lapho. Hey, Somphakathi ngicela ukuthi uvale imic yakho. Okay. umntwana uhambile usuyabuya futhi uzovala izinto zami. Ungihlupha kanjani eyinono? Ukuhlupa kanjani eyinono uyasho na uhambile? Uhambe kanjani emncaneni? Wayehamba. Shutha amacala ami njalo. Hawu. Ufuna ukuthini kanti wena? Ufuna uthi yini? Hawu ngeke. Hawu. Kanti ubani ozala ingane? Yimo zale ekushuthe amacala asengamacala ingaba ngamacala omkhulu bami hayi amacala ami. Uma uthi akusiwa amacala akho uyenze kanjani lengane le? Ugenqa igonqo phela. Nakho ke kuphelele. Hayi no, ngiyakuzwa. Hayi awuthi kunika kwenye chance hayi. Ngelozi yezulu, ungelozi yezulu noma uThami ongenayo la. Ungelozi yezulu. Yebo, Khetla kunjani? Siyaphila kunjani? Khona. Namhlanje ke ngingene ngoba ngibona ungenile namhlanje, ngibona i-invite manje ngithi ake ngingene ngizomkhulu. Hayi abebengena la, bebengena ngoba beneyithunywa. Uneyithunywa. Angozwa Khetla. Abangena la bangena ngoba beneyithunywa, uneyithunywa. Mina ngineyithunywa. Yebo. Yebo zikhona Khetla. Wathola kanjani ukuthi uneyithunywa? Ngathola ngafanda out ngoba bengigula emntwini. Ubugula. Hayi okay. Oh yeah. Uyazi uma ngingake ngichaze nje kancane bese ngiyaqhubeka kubantu abazobuza bazoba nemibuzo ngoba manje ngizofundisa bese ngithatha abantu abanemibuzo kuyipanel le aphuma umuntu mayiseyibuzile imibuzo yakhe ngalezi ithunywa aphuma umuntu mayise elokuzaneli ayibuzile imibuzo yakhe kungena abanye sidedela abanye abafuna ukungena silokhuzane ngizoxoxa nje le ndaba yami le lomlando wami engihlale ngiuxoxa emva kwalapho ukufundisa lokho emva kwalapho bese ngidedela abantu abazobuza imibuzo ngizoqala nje kuyo mina enhle lo ngize kuSarin ngize kungilozi yezulu ngithatha uDola ngithatha uThami ngithathe uThabiso uDJ Gold ngithathe uDangabane ubando
Tiger man yini lento angazi ukuthi bantu uzoba usomphakathi Yebo kodwa mkhulu. manguthatha uyabuza imibuzo yakhe emibili uyaphuma kungena omunye ubuza imibuzo yakhe emibili kuyaphuma okay Cha, ngicela ukucacisa la mkhulu ungaze ngivalela. ngizofundisa manje bese ngiyama bese beyabuza abantu ukuze kukwazi ukuthi kuhleleke la ukuthi kuhamba kanjani ngoba sesiyicacisile wethami ngicela uvale imic yakho ngoba mangithi ngiyakuvalela ngiyahluleka cela uvale imic yakho Thami ngicela uvale imic yakho okay siyabonga akwesithinde nje indaba yenono nesithunywa ngiyazi ukuthi sesiyicacisile noDola ngale mbuzo yakhe nje abeyibuza siyicacisile isithunywa nenono inono inhlambuluko intombi into insizwa nsi inono lelo intombi into insizwa nsi okusho ukuthi labo bantu basemhlophe phaqa basemhlophe phaqa inono lelo kwenzakalani ke uma sekufike ezithunyweni kwenzakalani na ezithunyweni kuya ngokukhula bathi mase bekhulile bese beyathomba ukuthomba kwakhe useyaphuma ebunonweni useyoba yisithunywa ngiphinde ukuthomba kwakhe uyaphuma ebunonweni useyoba yisithunywa mayethomba nje uyaphuma ebunonweni useyoba yisithunywa yini ke lokhu kuthomba uyayibona lento okuthiwa yithombonkala irastile into eyirasti into esinombala ohlukile komhlophe into esiqala ukubola nokumoshakala insimbi iyathomba umhlabathi uyathomba into eyinsimbi iyathomba umhlabathi uyathomba okusho ukuthi lo muntu usuke esengena esigabeni sokukwazi ukukhipha ukungcola ingakho ubona ngisho kuzoyiwe emsamo usetshenziswe izingane uma ubaba engasekho ezingakathombi okanye ezingakalali ngisho seyithombile kodwa ezingakalali umama engavumelekile ukuya emsamo ugogo engavumelekile ukuya emsamo ngisho ukhulu engavumelekile ukuya emsamo uma umsamo uhanjwa ugogo nokhulu nokhulukhulwana ubokwazi ukuthi lo msamo usenezinto ezisadinga ukulungiswa lapha akafinyeleli noma umuntu wesifazane osethombile akafinyelele emsamo noma oselalile ngoba sekukhona izono phezukwakhe futhi ke usuke eyisithunywa yena ethunyiwe uyise kubo wendoda usuke ngesiyo wakubo wendoda kodwa usuke ethunywe uyise kubo wendoda owesifazane ingane ke zona uma isike yalala yentombazana isuke singavumelekile ukuya emsamo neyomfana ngokunjalo ingakho uma kuzokwenziwa imisebenzi kuqalwe kuhlatshwe imbuzi ukuhlanza zonke izono zenza uzazi nozenza ungazazi ukuze isithebe sithi masihlala ukudla kwasekhaya ukudla kweyidala ukudla kwamathongo ukudla kwabaphansi
sihlale sihlambulukile. Iyona imbuzi eyenza umsebenzi. Inkomo iyandisa isithebe. Yenza isithebe inkomo. Imbuzi yenza umsebenzi. Yini lo msebenzi owenziwa imbuzi? Ukuhlanza ithebe. Iwona umsebenzi owenzayo. Umsebenzi akusikho ukuhlaba, kodwa ukuhlanza izithebe namacala nemikhokha yegceke. Wayipho kuhlanzwa? Wayikuhlanzwa uma kuyikuthi yonke into ihlambulukile. Kuhlanzwa okwenze wazi nokwenza ungakwazi. Uhlanzwa izintuli eyisuke sezinamathele inqokweni ngalesi sikhathi kungahlatshwa noma kungakahlatshwa. Ayikho ke imbuzi eyenza isithebe, kodwa imbuzi yenza umsebenzi. Isithebe senziwa inkomo phela, akukho kunye okwenza isithebe. Okay, bekuyinono lelo bengikhuluma ngalo. Ngiyabuya ke manje ngize ezithunyweni. Izithunywa ayikho ingane ethunywayo ekhaya ngaphandle mayithunywa uyise owalobola waganwa. Ayikho ingane ethunywayo ekhaya ngaphandle mayithunywa uyise owalobola waganwa. Ingakho isiZulu noma isintu sithi ukuzala ukuzelula amathambo. Okusho ukuthi wena usuzohlala mase bekhulile laba bantu uthume bona. Ngoba mase bebesebancane bathuma wena bona. Namhlanje uyavuka uye emsebenzini uthunywa zingane zakho ukuthi ilale idlile. Ziyakuthuma uma isencane njengobaba. Ngoba isuke zindala ukunawe. Zikade zikhona. Noma ivusa abadala ukunawe lapha ekhaya. Zikuthuma ngaphandle kokukutshela ukuthi hamba okwenza ukuthi uyazibonela nawe ukuthi cha bobo lezi ingane izolala ingadlila ngisukume phansi. Kahle kahle usuku ungathunywa yizo enyameni, uthunywa amakhehla aphila kulezi ingane kwelika moya. Ngoba isithunywa umoya. Ingakho nomama mayisekhaya asebenzisa igama eliwumoya. Eliwubaba ukuthi ingane yami ubaba wakho ushiye ethe. Washiye ethe. Ngicela ukubuza Khonto, sorry ukuphazamisa. Uma uthi ingane iyakuthuma ithuma ubaba ngaphandle kokukhuluma, ngifuna umbuzo umuntu onengane abese kayiphika lo ngane asiyakhe angayisupport engenza lutho ekusho ukuthi ubaba wakhe wayenenkinga or ubaba ubani onenkinga, ubaba wayo or ubaba ozala lo baba lo walengane le. Ngicela uphinde umbuzo wakho. Angithi uthi ingane mawe emsebenzini uthunywa ingane iyavuma lo wangithi vele kusube usebenzele ingane zakho ukuthi zilale zidlile. Manje ngifuna ubuza ukuthi uma umuntu ezala ingane bese kayiphika ingane yakhe ayiphike ngoba engafuna ukuyisupport lo ngane asiyakhe leyo, kusuba inkinga ikuphi kubaba wakhe othumela ingane okanye kusuba kubaba ngoba kusuba ingane yakhe ingamkwazi ukumthuma phela ngoba ingane zindala kunaye. Hey, indoda iphika ingane. Indoda iphika ingane, ngizela ingane bese ngiyayiphika ngithi asingane yami le. Bengazi kahle ukuthi ikuthuma kanjani uyiphikile, ikuthuma kanjani kuyiphikile usuku wenzani wena? Kulapho ngibuza khona ekhondla ukuthi inkinga ikuphi, inkinga ikulo baba wengane or inkinga ikubaba ozala le ubaba walengane le. Uyangikhipha ke manje ezithunyweni. Uyangikhipha ezithunyweni ufuna manje ngihlaziye inkinga.
Akwesibuye Okay, size la. okay. Uthini Okay. wena kimi? Uthi wena umuntu uphika ingane. Angithi ingane Uyayiphika kumele le ngane. ngithuma. Andle ngane indala kumle, kumele ngithuma ngithi ngiyosebenza. Kodwa wena uyiphikile. Uyiphikile le ngane kodwa iyakuthuma. Kanjani? Uyokwenzani? Usebenzela bani wena? Hayi, akwengibuyele. Ngibuyele kule nkulumo ngoba uDola ungisa kwezinye indawo manje. Bengisachaza indaba yezithunywa. Ngichaza indaba yezithunywa. Bese kuba ke inkinga ke lezi ke manje esibhekene nazo manje inkinga zokuthi sithole umuntu ethi unezithunywa kodwa egula. Uyagula lo muntu bese kufike kuthiwa kwababonayo kanye ephusheni bese kuthiwa unezithunywa wena. Okanye atshengiswa amabhayi nezindwangu zamajazi noma amajazi uqobo lo muntu lo. Sizobuya size emajazini kuqala. Amajazi amele izinkinga ngazinye okufanele ukuthi uyilungisa wena. Amajazi akusiwa wezithunywa kodwa weyinkinga. Umbala umele inkinga ngazinye okufanele ukuthi uyilungisa. Umbala kufana ngisho nebhayi. Nebhayi ngokunjalo. Ibhayi ke liyinkinga yokhalo isikhathi esiningi. Liyinkinga yokhalo isikhathi esiningi. Ingakho ulibhinqa okhalweni. Ibhayi liyabhincwa. Ibhayi liyabhincwa okhalweni. Ngoba kusuke kuyinkinga yokhalo. Isikhathi esiningi ibhayi liqubuka esizibeni. Liwumoya wasezibeni. Umoya wasezibeni lukhalo. Umoya wasezibeni yukhalo. Kusazoqhubeka ngemifula. Kufike kube impophoma yehle. Kube isiziba phansi okhalweni bese kuqhubeke inyaweni kube umfula. Lamanzi aphuma esizibeni esegeleza njalo azayongena olwandle. Okuyikha elikhulu lemimoya. Ngiphinde uqala ekhanda kwehle ngembala yothingo lenkosazana kuzokhalweni kuba amabhayi bese kushona phansi kuba abaphansi asebekhuluma ngezilwane ngezifo ngemikhokha ngemikhonto izibhobo nazo zonke lezo zinto lezo. Ngiphinde uqala ekhanda kulomthumi wabantu olikhanda ubaba lo othuma abantu olikhanda kuzokhalweni isithunywa sethonga noma sedlozi okungumama bese kushona phansi kube khona izithunywa ezingabantwana abachithekile ezingabantwana abachithwa ezingabantu abahamba bengaganiwe ezingabantu abagana bona noma baganwa bona abaphansi ke labo manje. So uma ugula bese kuthiwa unezithunywa kufanele ukuthi uzibuze kuqala ukuthi ubani oyisithunywa ekhaya. Umama wathi mayithunyiwe wafike wenzani ekhaya ethunyiwe wenzeni ekhaya ethunyiwe ethunywa sukaphi esuka kubo
ethunywa ubani? Ethunywa ubaba wakhe ukuthi ayephi kuba wendoda, afike enzeni akhumuzi wendoda, ufike wenzani yena? Iqala lapho ke inkinga ukuthi wenzeni mayisefika lapha athunywe khona, ufike wenzani lapha athunywe khona, bese uyaqala uyagula ngoba usuka ebunonweni kade eyintombi ephelele angene endikini nendawe mayiseqale lala noma ethomba, ngoba ukuthomba komuntu kusuke sekukutshela ukuthi usengakwazi ukuzala ingane lowo muntu, sekuyindiki nendawe. Kungenzeka kuphakame izalukazi namakhehla okhalweni lakhe, kwayizona ezimthombisa esencane na9 years, ena11, ena12 zamthombisa ngoba zilala naye ngokamoya, noma lamakhehla alala naye ngokamoya, noma lezalukazi zilala naye ngokamoya lona wesilisa, aphupha isalukazi elala naso, noma engaphupha intombi kodwa uyihamba nezalukazi, iyisalukazi esithile esiyiveza sisesisha kuye. Useqalile ukulala ngokamoya uma esekwazi ukuchama isidoda, useqalile ukulala ngokamoya uma esekwazi ukufelwa yiqanda owesifazane. Kuyamkhomba ukuthi uyaphila, angakwazi ukuzala abantwana, lokho nje. Kodwa-ke emhlophe njalo phezu kwekhaya, esenendiki nendawe, izalukazi namakhehla, emhlophe njalo usezoqala manje eshelwe ahamba yogana. Wafike wenzani-ke eganile? Ngoba uma ezalele ekhaya, lezo ingane zakhe ziyohlushwa umbango wamandiki namandawe. Lezo ngane ziyohlushwa umbango wamakhehla kwababa namakhehla kwamama. Kufanele ukuthi zigcotshelwe amagobongo, zibiwe komalume lezo ngane, zigezwe indiki nendawe, icala likamama lenze kubo. Lesalukazi sathunywa emhlabeni ukuthi asizo kwenza izinto ezahamba izalukazi zingazenzile. Sifika sona sizala abantwana singaganile, sisekhaya siyona. Uyafika ungowesilisa uzalisa ingane zabantu, uyithatha umntombi bazi uyayizalisa, uyona. Sekuqalile wena mawuqala ulala ukhanda indiki nendawe, wena nje mawulala ukhanda indiki nendawe, ulala ungaganiwe, ulala ungaganile, ukhanda indiki nendawe. Leyo ngane yakhe iyoba ngwazidalwa kuthi wikitshiwe kakomama yayofakwa kubo, washintshana imikhono, washintshana inhlangothi, kodwa ithi mayihamba iba neyinkinga kuthiwa ukhishiwe kakonyoko. Phinde iqale phansi, size yakhishwa kawu8 ikhishwa, size yakhishwa kawu3 yakhishwa kawu4 ikhishwa, ngoba abazali bayo benza iphutha lokuyizala bengaganene, babulala ubunono, bangcolisa amanono. Bathi bethunywe abadala, bona bafike benza okwabo emhlabeni. Ususiwe njengengane yomfana, uthi wahamba ogcina ubunono nobuhle bakini, wena
uyafika laphana uzalisa izingane zabantu bumi. Uyisithunywa uthunyiwe. Wena ufika wenza lokho ongakuthunyiwe. Manje lento eyithunywa iyona lento kufanele ukuthi abantu bayichazelwe kahle. Bayeke ukuthi baneyithunywa. Lezi abayitshena bona ukuthi hayi ngiyodlula umoya mina kuyoba ukuthi kwase kwaukuthi. Ulungisa lesi sithunywa sugogo wakho esathi sithunyiwe senze okungeyikho emzini wendoda. Ingakho uzophathwa yiqolo minenhle. Ingakho uzophathwa yiqolo. Uthi mawenzelwa ichibi ngoba kusho ukuthi ugogo wasebenzisa iqolo okanye uma wakho wasebenzisa iqolo ukwenza indiki nendawe. Kukhona isono esikhona senzile ethunyiwe. Ingakho uzohlushwa zithunywa wena ngoba lo muntu uyakuhlupha uyisithunywa. Uyakuhlupha ukuthi ngigcinele lokho umkhulu wakho uyangilwisa. Ngigcinele lokho engakwenza kabi emzini kayise. Manje nini ithunywa ke lezi zenu? Angizazi ukuthi inhloboni izeyithunywa. Yilezi zenu lezi. Enikhohlisana nogobela nabathandazi bethi bawulungisela ithunywa. Kube kuyidlozi nje phaqa. Uma kuyikuthi kona isalukazi sase sithuma wena. Sikuthuma ngokugulisa. Uma ukuthi kona ikehla la selithuma wena, la kuthuma ngekudlozomela ngedlozi. Kufanele ukuthi kulungiswe lento eyonakala yona qobo. Kulungiswe yona ukuze kukwazi ukuthi lezi ithunywa ihlambuluke zibuyele ebunonweni emumva ebunganeni. Njengomuntu omdala mayizalwe ingane ekhula aphinda abuyele ebunganeni abe ingane futhi. Manje lezi zenu zokubhema inemfu uthi ngineyithunywa uhamba ubhema inemfu. Ucanga ulezi inemfu oyibhemayo zivelaphi? Uneyithunywa wena. Uphu. Asikho isithunywa esibhema umbhemiso. Umbhemiso wezalukazi. Umbhemiso wamakehla. Kunamakehla ayebhema. Hayi, asazi. Akweke ngithathe uminenhle. Minenhle, ufuna ukubuza kule nkulumo kade ngiyikhuluma. Siza ukuthi uthini. Mina mkhulu okuningi kade nginembuzo yako hayi ngichaziselekile kukona hayi ngabe ngiqamba amanga. Uyibeka nje Okay. into straightforward. Okay, Thabiso, mfowethu. Ngiyakuzwa mkhulu, hayi wayibeka yacaca. Mina ngifuna ukubuza ukuthi ngiyakuzwa uyakhuluma ngendaba yeyithunywa yabo. Kodwa manje what if inkinga iqala vele ekuzalekeni, thothi ekuzalekeni kwakho uma ukuthi uyazaleka vele awuzalekanga ngendlela right. Uzokwazi kanjani ukuthi uthumeke ekuvele ekuzalekeni kwakho ungakwazanga ukuthi uzaleke kahle? Njengokuthi Ubani okuzalayo? mangikalekise njengokuthi lese uzalwe umshana yabo kini Yebo. yabo mozalo umshana angithi yabo ukuthi okay belonga ngobalume mhlawumbe asithi njengobusho ukuthi ngisithunya mhlawumbe ekuzalweni kwakho asithi mozalo ekuzalweni kwakho mhlawumbe uzaleke ngendlela yokuthi uzalwa mhlawumbe unewele likamoya kodwa uthi bongazi uthola nje sohamba ngendlela uyilungisa kanjani nje kanjani wenza kanjani before ukuthi uzubuyele kulezi zinto kumele ukuthi uzilungise uthunyelwe kuzona. Uyabona manje wena ubuza inkinga ebhekene nawe. Awubuzi lokho ekade ngikukhuluma.
No, ngibuza kona ukuthi phela manje Awubuzi lokho engikade ngikukhuluma. Umuntu uthunywa uyise, ngiphinde ngasho. Umuntu uthunywa uyise. Wena njengomlanjwana ekhaya, ubani ubaba wakho? Angithi umkhulu. yebo. Manje ke kusho ukuthi wena uyisithunywa esithunywa umkhulu ukuthi uhlanzele ingane yakhe. Lokho ekonile ngokuzala bani? Mina. Qedileke. Kusho ukuthi wena uyisithunywa. Uma kuyikuthi ukini uthunywa ubaba wakho ukuthi lungisa ukuzaleka kwakho. Ulungisele yena ngoba wona yena waseyahamba. Hey, ngiyakuzwa. Hey. Manje wena lokho sukuthinta ukhuluma ngenkinga yakho wena. Awukhulumi ngalokho esikhuluma ngakho. Kuthi phela lezi zinto ziyabhida wena mkhulu yabo ziyabhida. Ukuthi uzuwenza uzama lokho kanti cha, fanele uqale ngalokho yabo. Kanjani? No. Uyazi ukuthi ngikhipha ipost. Eyinsukwini nje ngisekhaya esizibeni lapha. Uma ungangena nje la ku TikTok uzoyibona ipost yakho. Ekhuluma ngokugezwa kwezithunywa. Ukuze zikwazi ukukhuluma into eqondile kuwe. Zikutshene ngalezi inkinga. Ungacanga ukuthi izithunywa izovela ngamabhayi namaflege nje. Zivele ngeindwangu ngamajazi. Kodwa ukuthola ukuthi ijazi lele lokuvezelwa lona amajazi ngamanye eza nayiphi inkinga ngoba amajazi namabhayi zinkinga lezo. Uma unikwa ijazi unikwa isigaba okumele usigcine usihlambulule usenze ngendlela okuyiyona bese bekunika elinye futhi ngokuhlukana. Ngoba kwenzeki baqala ngokukunika ijazi bengaze bekutshengisa inkinga kuqala. Baqala ngokukwenzela inkinga, bakutshengisa inkinga, kwenzeke zonke lezi zinto uthi usuka lapho ukade ugula noma uvelelwa zinkinga, uxoshwe emsebenzini, uginqika nezimoto, uzondwa abantu kwenzeke zonke lezi zinto. Bese bekuvezela amabhayi noma ukuvezele amajazi noma ke baveze izilwane uma kuyikuthi into ejulileyo edingi ukuthintwa straight edlozini. Ngiyakuzi. Hayi. So bese bekuvezela zonke lezo zinto lezo ukuthi yazi wena ukuthi unenkinga engakanani. Uyilungise wedlule kuzo lingasasebenzi lelo jazi olelo bhayi ngoba uhlulekile ukubona ngalesikhathi usagula. Bavele bamoshe kakhulu. Uthi kusuka lapho kuvela indwangu, kuvela amajazi, kuvela indwangu, kuvela impophoba, kuvela amanzi, kuvele yonke lento inyakanyaka le. Manje uphuphuse emanzini, kuthiwa nganahambo emanzini, kuthiwa ngene emanzini. Manje uphupha ijazi, manje uphupha amanzi, manje uphupha ijazi, manje uphupha amanzi. Amanzi awokwenzani? Ngoba niwasebenzisa every day amanzi. Ukwenzani niwasebenziselani? Ukugeza. Pho manje yini ungaboni wena ukuthi utshengiswa amanzi ngoba kufanele ukuthi ugeze lezi inkinga? Manje ke wena khahla lami uthunywa umkhulu wakho mawumlanjwana. Akuthume ukuthi igcina izinto zala ekhaya ugeza isidalwa sala ekhaya ngokuzaleka kwakho. La ekhaya uma wakhe engaganile uphinde uyosusa iphunga likababa wakho lokuthi ukuzalela ekhaya ona isidalwa sala ekhaya engamganisile uma wakho. Izona zinto ke lezi osukuthunywa zona mawumlanjwana. Ngizwile. Hayi. Awusithathe nangu ubani? Brandon. Sabona Ekhaya. Kunjani? kuhle ngiyaphila na umkhulu kunjani kuwe? Hayi siyancenga.
Mna Khehle mani ndizawubuza mna le nkcazelo ubuke wayisho. Bakuyenzeka ukuthi ube nesithunywa but kuthiwa unemimoya. Iyadibana na kuthiwa ufuna ulungiselelwa imimoya yinto edibanayo isithunywa nedlozi. Then sube kuthini ka ulungiselelwe Yini imimoya? imimoya Khehla lami? Yini imimoya qala? Utsho ukuthi Khehle lami kandibuza njalo nene. Ukhona intetho abantu abavele bazichaze bathi awu lona ufuna ulungiselelwa imimoya. Ihlaliswe kakuhle. Mina bengithi ubuza okuqondene nezithunywa nemimoya leyo ishoyo. Yini imimoya? Ile ngiyifunayo Khehle because ngoku uthetha ngesithunywa, isithunywa naye ngumoya okhoyo or umoya nedlozi ziyafana Isithunywa yimimoya. Okay. Makuthiwa nje lungisela imimoya, kusuke kuthiwa lungisa ukuthunywa kwakho. Lezi inkinga obhekene nazo ongazazi ukuthi iqhamukapi, ukuze ukwazi ukuthi utsheneke ukuthi lokho kukuhluphayo kusukaphi. Imimoya ke leyo. Ngiyakuzwa Khehle, ngiyakuzwa. Idibene yonke nedlozi yonke, zihamba zonke. Uyabona nje mangithi isukaphi, lona oza kuwe kabi, oza neyinkinga, uthunywe ubani lona omthumile ukuthi eze kuwe. Ufuna ukwazi ukuthi lesi sithunywa siqhamukapi. Size neyinkinga nje eziyimimoya phezukwami. Siqhamuka kuphi? Ngiyakuzwa Khehle. Ubani lona osithumile? Okanye sasithunywe ubani? Size sidala imimoya phezukwami. Sasithunywe ubani? Kungenzeka ukuthi sasithunywe uyise, siyogana emzini wendoda, safike safeba. Ngiyakuzwa Khehle. Kungenzeka ukuthi siye savele saqulula ingane nje ekhaya. Ngiyakuzwa Khehle la. Uma safike safeba, sithunywa indoda yaso ngoba nayo izwinduku yokushaya womkhulu ngokona komfazi ekhaya ukuthi wawukuphi wena umfazi ona la ekhaya. Yebo. Hamba kuyotshela umfazi wakho, ahamba alungise leya nkinga, abuyele kubo. Ayolanda izinhlawulo nengeza amagceke. Uthola umama akasenawo amandla okanye ugoga akasenawo amandla. Bese eza kuweke njengesithunywa. Esezokucindezela ukuthi mlungisele lokho akwenza. Ngoba yena akasakwazi ukuyilungisela. Isayidi uhambile, udlulile emhlabeni, isayidi ukhona. Kodwa kuguliswe wena. Ngoba yena kuyabonakala ukuthi akezwa, akazenzi lezi zinto, futhi akanawo amandla okuzenza. Yebo. Yebo. Manje isithunywa nedlozi into enye leyo. Kuyikuthi ke iya ngokuthi ubani lona othunyiwe. Ngoba kuyenzeka kuthunywa ubaba wakho, ethunywe umkhulu, ethunywe uyise, athunywe kuwe. Ukuthi wena ngoba ungangigezanga nje wena, ungangenzelanga lokho kwakufanele ungenzele khona, hamba kumzukulu wami ke manje okuyingane yakho. Uzwe wena mawufika kubantu kuthiwa ubaba wakho ukuqhwakele, uyakucindezela, uzama ukulungisa inkinga zikababa wakho. Uma ngani ukuthi inkinga zani lezi, yilezi zinto okumele azenzele ubaba wakho wangazenza. Ngiyakuzwa mkhulu. Manje useza ngempi kuwe, uzokubamba ngesidlozana ngoba ecela ukuthi mlungisele lokho ekuthuma, ukuthi mlungisele lokho angakulungisanga kwakhe nokayise. Futhi akwenzeki bathuma ingane yentombazane. Uma kuyikuthi ayikho ingane yomfana bayayithuma yentombazane, ngeke igane leyo ngane. Uma ithunywa amakhehla ngeke igane, iyothi mhla isikulungisile lokho okufanele ukuthi kulungiswe, bese ke beyidedela igane ngoba izobe isikulungisile.
ngoba amakhehla vele ahlale kabi phezu kwayo ayizalisa abantwana uhide labantwana banobaba abahlukene okanye bavele bayivala isibeletho iblidi into ongayazi okanye vele iphathwa yikhensa esibelethweni ngoba amakhehla ahlala esibelethweni. So manje letho engiyenzayo mina eMpumalanga isuke iyogeza lokho ukuthi ithunywa ihlale kahle kuwe zikwazi ukuthi ukhanyiseleke ngeyinkinga obhekene nazo uzazi ungayiboni ugula nje ungazi ukuthi uphethwe yini. Sisuke siyolinda impendulo zalokho kuyinkinga okubona kuwe wena. Yingakho sifike sifaste lapha sihamba amanzi. Njengoba usuke wena uthi uneyithunywa uphupha amanzi namhlanje kusasa usemanzini namhlanje usezibeni usemfuleni ohambayo usempophomeni kuvela ibhayi kuvela ijazi kuvela yonke lento elokhu uyibona wena ivela. Manje ke lapha sisuke siyolinda umoya wehle usitshena amaqiniso ngoba umoya ungowamaqiniso hayi imimoya yokuncola okwangcolisa iqiniso ukuze lingezi kahle kuwe. So-ke njengamanje senizophuma akungeni umuntu abuze umbuzo ngalento esengiyikhulumile sedlule lapha. Angena umuntu abuze umbuzo ngento esengiyikhulumile sedlule lapha. Angena umuntu abuze umbuzo ngento esengiyikhulumile sedlule lapha. Sanoxolo. Molo mkhulu, kunjani ke? Kunjani? Yaphila mkhulu wami. Mkhulu, into eninzi mkhulu uyicacisile ebenisoloko ndine-questions zayo. Ufikelele nakwindawo apha ebikade indida mkhulu kusithiwa umama wam wahamba wayogana akawulungisa umzi kababomkhulu katatakhe. Now ke ngoku loo nto ibanga umbango wezidalwa eziza kulo mama nakwezi zasekhaya kulo tata apho umama wayoganela khona. Now manje ke ngoku elo tyala elo liwela kum lenza ulaka phezu kwempilo yam phezu kwendlela yam ngoba mina funeke ndilungise elaa tyala lashiywa ngumama likababomkhulu alikhalazelayo. Ugqiba uyicacisa Khehla uba bendizibuza uba kutheni kanti iziqalekiso zomzali ngoku zizowela kum. Kutheni impazamo zakhe azenzileyo zizowela kum? Ngoba ikhaya lakhe umama zange alakhe kodwa wayokwakha isithabathaba somzi ekhaya kulo baba kodwa kowabo kuhlutshekiwe. Akho mzi kowabo. Ewe Khehla, hayi mkhulu, like ndonwabile Khehla lam, uvese wachana yangathi uphezu kwale nto bikade indidida. Yiyo kanye uyayibeka nayo wayicacisa mkhulu nale yamakhehla aza wona ngobunono kuba la makhehla xa vele enxibe egqoke izinto ezimhlophe egqoke iidyasi ezimhlophe. Amakhehla, ewe mkhulu, uyayicacisa uyicacise yonke Khehla into bekade indidile indixakile. Noba ke into bendikade ndingacaciselekanga kuyo mkhulu leyo ba aba bahlala apha esibelethweni ngobani, zizalukazi ngamakhehla. Naw uyayibeka nayo ba la makhehla ahlala apha esibelethweni asenzele impela nje kunjalo esibelethweni. Awasekhako mame kamakhehla ahlala esibelethweni ngoba awakababa ahlala ekhanda. Abanye ubabona bephathwa amakhanda behlanya behamba beyinzulazulana nje ongazazi ukuthi umuntu aphathwe likhanda elingelapheki kanti amakhehla kuba ahleli la aqhwakela athe ngqi. Umuntu aphathwe izifo engapheli okhalweni kanti amakhehla asekhako nini ahlele ezibeni. Isizima lesi.
Hayi mkhulu, ndiyayiva mkhulu. Then mkhulu, le nkinga lena kukhe kuvele mhlambi kwavela inoba kukhona ingathi ndiyatshona emanzini. Yebo. Ingathi ndiyatshona emlanjeni. Kukhona umama wam ondizalayo, kube khona umama ozala yena umakhulu. Yebo. Ingathi ke ngoku mna kukhona amanona zam undiseyva. Mandisithi Yebo. ewe, but iyawukundishiyeka ndi-confused bamkhulu, kuba ngathi ndiphele ndizika nditshona. So ndizibuza uba ithetha ukuthini nale nto, kuba bona bamele ngaphandle kwamanzi, ndim lo uzikayo emanzini. Hayi, lapho bakhomba iy'nkinga obhekene nazo ezadalwa yibo, bona bamphezulu wena ushona phansi. Ngoba wena uphile enyameni, usakwazi ukuthi uma bekuthuma inkukhu bethi hamba othenga inkukhu emhlophe usigeze, ukwazi ukusukuma la uhambe uyoyithenga. Kodwa wena uma ungazenzi lezi zinto, ucanga ukuthi uzogeza ngey'nkukhu ngoba uney'thunywa. Amakhehla wagezwa ngey'nkukhu, agezwa ngembuzi phaqa. Amakhehla nje akaze ikhehla lagezwa ngenkukhu. Likutshana kahle uma uzama uligeza ngenkukhu ukuthi hey, inkukhu ekagogo wakho nonyoko le ekhaya. Kunjalo impela mkhulu, kuba lifikile ikhehle lafuna imbuzi ba mandiligeze. Qedileke gogo. So-ke manje nina nithi hayi ngithenga imbuzi into edura kanje, mina ngumuntu wamanzi kuphela. Ngizosebenzisa iwasho nje, ngisebenzise amakhehla nigobe. Ubona uba ney'nkinga kodwa uyalungisa. Ube ney'nkinga ulungisa okurong. Usubalungisele ogogo abageza ngey'nkukhu, bafika kuwe bakutshena imiyalezo. Isayidi uya kumuntu okuyalela imiyalezo etshenwe yona ayiyale ngendlela okungesiyo. Yebo mkhulu. Uyabona? Okanye wena ufika lapha kumelaphi ugoloze uthi mina nginey'thunywa mina. Akutshela ukuthi hayi mani kunenkinga edlozini kanje. Uthi wena nix nginey'thunywa mina, akazi lutho lo akaboni, uphume uhambe. Iy'nkinga zikunamathela ukungena uphume ey'nyangeni. Ithweni-ke kumkhulu le nkinga yobuca ubone uba igazi kuthiwa lifunwa kuwe, kodwa kukhona omkhulu abafuna imbuzi, kodwa funekanga wena uthinta igazi. Inkinga yenu inye. 1, nidla amagobongo noma nidliza inkamba ey'fakwe iy'lwane. Ngiqonda ukuthini uma ngithi inkamba ey'fakwe iy'lwane? Ey'chithelwe igazi. Angikhulumi ngey'lwane lezi enikhanda ngazo otikoloshe nazo zonke lezi zinto. Ngikhuluma ngenyongo mina. Inyongo iphuma esilwaneni. Inyongo. Nidliza inkamba ey'fakwe inyongo negazi. Usonakele. Ufana nomuntu ophothula izinto ongakayiqali. Uma uzokwenzelwa ngegobongo uthi ushayelwa amagobongo, ufakelwe kuchithwe igazi, kubulawa inkukhu, ukhishwe inyongo nomswano wayo, ifakwe lapha ya. Usuke ufana nomuntu ophothula izinto angakayiqali. Ndikuva kakuhle khehla. Bathi-ke abantu abadala ungalifaki igazi. Basho ukuthini mabethi ungalifaki igazi kodwa kufanele ukuthi ubulale? Bathi ungaphothuli ungakaqali. Qala udla impande nje zipho. Zingafakwe mkhuba wesilwane, zingafakwe inkukhu, zingafakwe inyongo yembuzi. Uzidle nje. Zizokwazi ukuhlalisa nokugeza imlando, zikuhlambulule ziqede. Bese-ke uyohlamba idlozi bese uyaphothula. Ngoba ukwazi ukubulala ungakahlalisi laba bantu kusenesiphithiphithi emzimbeni wakho. Ndikuzwa kakuhle khehla. So-ke manje uma wena uzohlaziyelwa abantu abangakwazi ukuhlaziya nabangaqondi ukuthi benzani ngoba befuna ukukusebenza, vele uzoba nenkinga yokuthi uthi uyahlaba kufa umuntu, uthi uyahlaba ugule kakhulu, uthi uyahlaba uvele uphelelwe umsebenzi, uthi uyahlaba wenyanywa abantu, uthi ngoba wena uphothulela esithebeni esingcolileyo. Esingahlanjiwe.
kufanele ukuthi uzidle zingenasilwane izimpande Izimpande. igobongo linjalo ngoba lisuke liphiyo lihlanza imimoya Khehla. Tjo. manje mawuzolidla wena usewufaka ilwane zithi isuka nje umuntu ekwenzela igobongo ligqisha isilwane vele usenkingeni wena vele usenkingeni wena vele usenkingeni wena uzogula into ongayazi ngoba igobongo liwukudla kwabantu abadala liyinono liyinsipho futhi ulibona nje awukwazi ukudla ungagezile mawudla ungagezile kusho ukuthi lesi sithebo uyasidelela awukwazi futhi ukudlela eplatini athi udlela kulo izolo noma izolo elinye lingageziwe kufanele ligezwe yini ukugeza na uthatha insipho eziyinkamba noma amagobongo wenza ubulawu ungawafaki isilwane Ewe Khehla. uwasebenzise njalo abantu abaziyo kumsebenzi wabo labo nawaziyo umoya ukuthi umoya unemikhokha uneyinkinga unazo zonke lezi zinto zingozi khona bahamba benukene khona bahamba bethakathene khona bahamba befele emgwaqeni abangalandwa abanye kufanele ukuthi yonke leyo moya uyihlanze ngamagobongo umlando yindiki yindawo eyinono abawufola amagobongo neyibongo phezu kwakho ziwu4 esakini esakwababa esakwamama kababa esakwamama kamama ziwu4 lezi ibongo namagobongo kunjalo inhlamba dlozi yindiki indawo yinono ewubulawu Akuyavakala mkhulu. mawuwadla ubulawu usiyowaphothula ngesilwane sebekutshenile ukuthi inkinga iziphi okumele uqala udlule kuzo andubuyophothula manje nizenzela into yenu nina nizenzela nje yeni into mina angazi ukuthi abantu benza kanjani kodwa qhubekani nenze mhlawumbe kuyolunga bebona nje namanje ngenza ispecial sokuthi ngihambe nabantu ngiye le mina ngiyangenza kube yi5000 ukwenza leyo nto le kodwa ngithe kube yi3000 ngoba kusho ukuthi emanzini ngizobe ngibahambisa mahala for 5 days silindile sifastile ngizobe ngibahambisa mahala for 5 days into abazobe beyikhokhela bona ukhamba lwesithunywa sentaba ukhamba lesithunywa samanzi ukhamba lesithunywa sezulu yizona izinto abazobe beyikhokhela lezi uma sibuya le Mpumalanga kuyitho la sobe sifaste khona sihleli sonke sivuka ngo2 siye emanzini sibuye silalela amathonga ntambama mase kumele siyolala siqale emanzini for 5 days senza leyo nto silambile esiswini so manje nina nifuna ukwenza ngendlela yenu uma ubuya lapho uthatha lezi inkamba uyazidla zizokutshena izithunywa zakho ukuthi inkinga obhekene nazo iziphi izobe zikuhlolela zona emva kwalapho uthatha amagobongo mawubuya nje uthatha amagobongo indiki indawo inono udle wona engenasilwane ukusuka lapho ukhwela phezu kwezimbuzi uhlanza idlozi njengoba linjalo uhlanza uliqede uphothula amagobongo ngoba ngeke uwaphothula amagobongo idlozi ungalihlanzile usuyafaka ke inkukhu zakhona njengoba zinjalo kungenzeka futhi utshengiso kwazona izimbuzi ukuthi kumele ibe njani ngoba izimbuzi esiyisebenzisayo zine imbuzi esebenzayo zine emnyama ihlamba amandawo nemfihlo yasemanzini emhlophe ikhipha abantu ebumnyameni bafake ekhanyeni ebomvu ihlamba izimpi izikhali namagazi achitheka empunga noma emlotha ilothisa amalanga bemikhokha ihlamba
imikhuba eyenzeke ekhaya, abanye bathwala, abanye bafeba, abanye babulala iy'ngane zabo, abanye balala nabafazi babafowabo, abanye baphuma bayolala. Ihlanza lawo macala zine lezi mbuzi njengamagobongo azo mane. Indiki, indawo, inono, okhokho, ukhambo olukhulu. Mawuqeda lapho usungena emagobongweni, udla amagobongo, qeda inhlambuluko zey'mbuzi njengoba zinjalo. 2 yey'mbuzi uhlambulula umsamu, 2 yey'mbuzi uhlambulula igceke, 2 yey'mbuzi uhlambulula isibaya. Ngisho ngathiwa sikho isibaya kodwa babenaso abantu abadala, ngoba ubaba wakho osemsamu, ubaba mkhulu osegcekeni, ubaba umkhulu usesibayeni. Bathathu laba bantu, uhlambulula umsamo, igceke nesibaya. we nisazofa abantu bedlala ngani nina, nizofa fi. Uthi uyawadla amagobongo ugula into ongayazi, uthi uyawadla amagobongo kuphelele umsebenzi ngoba bafuna ukuwafaka iy'lwane. Angikhulumi-ke ngezizwe lezi zinto abayifakayo, abayifaka emaphehlweni, angikhuluma ngaleyo nto mina, ngikhuluma ngey'lwane lezi, iy'mbuzi, iy'nkukhu, inamajuba nazo zonke lezi zinto. Ngoba abanye uthola ukuthi kufuneka impangele nje, impangele yangempela le yasesigangeni, impangele yemvelo ufuneka iyithendele. Makufuneka inkukhu ebomvu iyithendele qobo, hayi indaba yokuthi wenze ngenkukhu. Bavele bakufuna iyithendele uqobo lwalo, bakufuna ijuba lentaba, ijuba lehlathi ligrey, ijuba lehlathi limlotha, ijuba lehlathi bube ijuba elimhlophe lasezulwini, limhlophe qwa, alinabala. Amagobongo kenziwa ngalezo nkukhu zo-4 ngoba uyibona nje. Mntakamkhulu, uyaphila kodwa? Ngiyaphila ngehla lami, kunjani? Hayi, siyaphila khehla lami, suwangilahla ngisakwazi. Hawu, usho kanjani mawuthi ngakulahla? Usuwangilahla mntakamkhulu, into engijabulisayo ukuthi isaqhubeka iy'mfundiso zisaya phambili. Angaze ngazi nangelinye ilanga mina, kuyikuthi ngoba angingeni lapha ku-TikTok mina ngibuye ngibe busy kakhulu. Uba busy lokho ubona ngingabonakali. Nayi likho icala mntakamkhulu, into enhle leyo ngoba ngithi ongijabulisa ukuthi nje iy'mfundiso zisaqhubeka zisaya phambili, sayibambe ngomthetho omdala. Yiloo nto ebalulekile ukuthi ikhule isizwe beqonde, ngoba iy'ngane zakwethu y'dukile ngokungazi. So uma usakwazi ukuthi uziphi isikhathi ufundise, kuyangijabulisa lokho khehla lami. Siyabonga mkhulu, siyabonga khehla lami. Lokho kumqoka. Yebo. Hayi, kuhluphe mntakamkhulu. Okay. Ukaleni Trevor, ube uthini khehla lami? Kunjani? Siyaphila, kunjani? Siyaphila nathi akhondo. Amen. Hey, ngilapha eKapa. Bethini ba? Hayi, benifuna uqonda ndenda invite apha ndangena apha ku live. Yabo. Ngoba benifuna uqonda ukuthi awuhloleli na. Hayi, angihloli khehla lami, angihloli mina. Okay ke baba. Mathuli waphuma wabaleka. Ubani my night ubani lo? Ya hayi nguye my night. Yebo khehla lami, kunjani? Ngiyaphila nami. Mkhuluma Zibuko, yazi kunento ekhona mani ngawe la Mkhuluma Zibuko, yazi ngike ngaba ngephupho lakho kulamaviki aphelile, kodwa ngibone manje
unespecial osikhiphile esicondene exactly nalento kodwa ngibuye nami ngikhale kancane ukuthi nami ngibe nebhadi ukuthi akuhlangani kahle ey'ntweni zami kodwa bengifuna ukubuza ukuthi uyaye uyenze into enjengale mhlampe mhlampe sithi umuntu mhlampe akhiphe kancane kancane ngoba yamandla awekho kahle. Akhiphe kancane kancane eqale nini ikhehla lami ngoba awukwazi ukuthi ngithi nginenzele isihe noma ispecial bese uphinde usenzelwe leso special sedlule bese ukhipha kancane kancane kanjalo ngaphandle maye ukuthi uzoqala manje ukhiphe kancane kancane kuze kufike usuku lolu esobe sihamba ngalo uyabona so manje uma ngingathi ngikwenzela ispecial ufana nokuthi uthi wena ufike esitoro uthi wesitoro nasi ispecial esitoro makwenzela ispecial esitoro uthi wena ngilindeni ngize ngibe nemali mina bese ngikhani ke niyasiqeda ispecial okanye nginikeni ngizokhokha kancane kancane especially. No, bengingasho kanjalo bengisho ukuthi noma sona besingangidlula manje ngoba vele kusho ukuthi vele akubhedile kimi ngoba ngiyakutshela lento ngiyibone yazi ngithe mangibona ipost yakho ngathi hayibo nethi mangivula nje la ngihlangana nepost yakho ukhuluma ngendaba yamanzi kanti vele ngiphuphe ungihlambulula ngenye indlela yazi ngavuka umoya ngaze ngabonga yabona so njalo uma ukhuluma namanje mangithi ngiyakubona manje khona into ekhona ngawe yabo kodwa ngiyasho ukuthi kanti mina izami idalwa zona asangikhanyiseli Nkosi yami ngoba nangi lo muntu sengitshengisa ukuthi nguye umuntu ongangicacela lento yabo ibe right kodwa nje sengiyasho ukuthi hayi kule special list ngelinye ilanga khehla lami mhlambe yabona nami ngikwazi ukuthi ngibekelele kuwe sikhulume siba kayi-1 ngonyaka lesi no nje sengisho ukusizakala siba kanye ngonyaka ngo-August nje August ngqo wena nje ufuna usizo uzoza kimi straight uze kimi straight ya ngizokwenza kanjalo khehla ngizokwenza kanjalo uthi ngibheke inamba ngazi noma ikhona ngeke ngaba nayo inamba yakho kudala Nkosi yami yazi kuyasho ukuthi vele kodwa kuzolunga khehla hayi ngiyabonga kakhulu yazi ukukhuluma kwami nawe mani ngizwa kunento yazi engijabulisayo ngizizwa ngiyakhululeka siyabonga khehla ngathi ungaphili ngiyabonga kakhulu khehla kukhulu naloko nje ukuthi ngikhulume nawe namuhla ngiyabonga okay ngiyabonga Nkosi yami ube nomusa. Two minutes. Mkhulu uyaphila. Ngiyaphila. Nkosi yami siyaphila. Wakhulumela kude pho angikuzwa mina. Mana la ngicela ukubuza nje mkhulu ukuthi ukuphi ngokuhlala mina ngifuna ukufika nje straight kathatha ekhaya. Ngikuphi ngokuhlala wena ukuphi ngokuhlala? Mina ngisestandard tone. Sestandard yini uyongibamba mangisegula ungifonela umhla 25. 25 kuwe lenyanga. Njalo ngiyi-25 ngisuke ngisegoli. Okay, mina ngicela nje inamba yakho mkhulu. Ikhona la kuyibhayo. Okay, ngiyabonga mkhulu. Okay, hayi angivele ngiphume ke manje ngoba sengiqedile mina. Ngiyaphuma manje ngibonge nje kwabangenileyo sakhuluma sithatha le sonke lesi sikhathi. Engakudlulisa nje kunye ukuthi asambeni siye kuyitho yaseMpumalanga nabantu abahlushwa zithunywa asambeni siyohlala u5 days sifaste u5 days emva kwalapho uzobuya uthola izinkambi eziwu3 isithunywa sentaba isithunywa samanzi isithunywa sezulu ziwu3 lezi inkambi ozoyithola uma ubuya le eMpumalanga eSapi noma eNelspruit le Mbombela la siya khona ngiphinde ziwu3 inkambi oyithola mawubuya le ku5 days wefasting nokuhlanjululwa emanzini ekuseni nantambama for 5 days ekuseni nantambama for 5 days ngikusemanzini
Mawubuya lapho uthola izinkamba zakhe eziwu3. Ngoba ngizothi bonke laba bantu ade ngihambe nabo abadlule kimi eSoweto eZola bathatha impande zabo. Kunjalo nje itho isekupheleni kwenyanga ungayibheka nala kuma video la ami TikTok. Itho isekupheleni kwenyanga iye eMpumalanga iba kanye ngonyaka ngo-August nje kuphela, inyanga yokuzila, inyanga yenzilo. Siyabonga ke babukeli beSolomoya, sibonge nje kubalandeli bohlanya lomoya. Niqhubeke njalo ke nilandele uhlanya lomoya noma lihlanye nje. Niqhubeke njalo nililandele. Siyabonga kakhulu. Nihlala khona nje amaStili, wathi niyangidinga amaStili, ningidinga kanjani amaStili ngihlala khona? NgisemaStili nje kuyimanje mina. Manje mawuthi niyangidinga amaStili, ningidinga kanjani? Niyangicinga. Ningicinga kanjani ningangifoneli? Ngoba phela umuntu uyafona mayiza kimi. Ngihlala khona amaStili mina. Ngakha khona amaStili. Uzothi mawuphela umuzi wamakehla la phezulu, phezu kwentaba. Ngiyakha la. Ngakho umuzi wamakehla. Uzonje mawuphela bese ngingwala yamaStili. Abantu bonke bawungithola la. Hayi ngisathatha imuntu manje ngiyaphuma. Sathatha imuntu manje ngiyaphuma. Papa yini ngiyabonga nibe nemini enhle.